Nginibingelele nonke ababukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi Enough is Enough. Igama lami ke nguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenya komsovukazi umvuleni, intokazi ezala mamkhize. Namhlanje ke sibiziwe ePMB lapho khona usisi Nonjabulo esichazela nje ukuthi akekho right, so uyadinga ukuthi sisondele ekhaya, sike sihlale phansi naye nobhuti wakhe nosisi oza emva kwakhe. Ziningi izinto kufanele sikhulumisane ngazo naye nomndeni wakhe angekho right ngazo. So ke asibabone. Sawubona kunjani? Ngiyaphila sisi wami unjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ubulisa ababukeli emakhaya bese uyabachazela ukuthi uma bani ubuya kuphi, khulele kuphi. Okay, ngiyabonga. Igama lami nguNonjabulo. Ngikhulele endaweni yasemakhaya, ngizalelwe endaweni yasemakhaya eBhulwa. Okay. Yes, ngeza eMaritzburg ngokuthi uma washada. Ngase ngiza ngaleyo ndlela ke ngapha ngaseMaritzburg. Oh, okay. Uma mayishada, ushada mhlambe umncane, usaphathwa, awubonanga ngisho umshado wakhe noma ubusukhulile nje usubone zonke izinto. Bese ngikhulile nje sengibona uma eshada. Shuthi ufunde la amabanga aphansi naphezulu. Ngiqala ukufunda eBhulwa amabanga aphansi aphezulu ngaza ngapha ngaseMaritzburg. Oh, okay. Ngicela ungichazele ke, ngiqale ekuqaleni istory osibizele sona. Why ngihleli la? Why ukusikhulumisana? Why usibizile? Kwenzakalani? Yini lokho right ngayo? Ungilandise nje kusukela ekuqaleni uze kufinyelela la khona la ukhala ngakhona. Okay sisi. Ngibhalele abakwa Black Life. Ngifuna kuzovela iqiniso because uma washada nobaba engimfice ubaba esenengane umfana ekhona ubhuti wami kahle kahle. Okay. Bathe kushadeni kwabo kwase behlala ndawonye la nami uma wagcina engilanda emakhaya ukuthi ngize ngapha ngaseMaritzburg. Sahlala sonke nobhuti wami right sizwana nobhuti wami ngekho inkinga. Uthe imina omdala ngokuzalwa. Okay. Yebo, imina Ubhuti wakho omdala. umshiya emingaki? Ubhuti wami ukuthi mshiya iminyaka ewu7. Okay. Yes. Okay. Kuthe sesikhona la kwaba nokuthi kufika unyaka lo 2021 weCovid iqala iCovid. Kwahamba abazali badlule emhlabeni. Okay. Ngo 2021 sasala naye kubhuti wami. Okay. Uma ube nenye ingane esemakhaya eyintombazane eza ngemuva kwami. Oh. Kubaba lo ashade naye akabangasaba nazo izingane. Okay. Yes. Sahlala ke sesihleli sodwa ke manje ubaba ekade benoma besizana ngokwakha istende lesi sihlala kusona njengamanje. Okay. Yes, sahlala kule stende. Kuthe mase kushona abazali usisi wami omncane kade ehlala nogogo emakhaya. Ngagcina ngimlanda nami ugogo ngoba naye sedlulile emhlabeni, ngamlanda usisi wami ukuthi naye akeze sizohlala naye la siqhubha impilo naye ngapha. Okay. Okuthe masifika la wafika bajola nalomuntu engithi mina ubhuti wami kahle kahle. Benza izinto zabo ke ezingekho right, bajola bobabili, ngagcina ngithola ukuthi bayajola. Kwasho ukuthi angikwazi ukubahlukanisa. Baqhubeka bajola, kwangabi khona inkinga. Kwahamba isikhathi baxabana usisi nobhuti, usisi wami omncane nobhuti wami baxabana, yaphela relationship yabo. Usisi wami wasezitholela omunye umuntu ngaphandle. So ubhuti wami uqale lapho kuba nenkinga. Waqala ke manje wangitshela ukuthi kumele sifune indawo yokuhlala. Because eroomini esikade sihlala kuyona usecela ukuthi afake umuntu. Ngimbuze mina why bhuti wami ususho kanje ukuthi usufuna ukufaka umuntu lapha? Akusiyona le ngxabano yenu nosisi wami omncane seyibanga lokho. Wathi kahle kahle angisanidingi la ngoba vele kahle kahle lesitende ubaba wangishiyela mina amaphepha agunyaza ukuthi yesami stand. Okay. So immediately uthola ukuthi bathandana labantu laba and nje babonke bakweqisela wayitholela ngendlela yakho noma ukhona owahlala nawe phansi njengosisi omdala wakuchazela ukuthi hayi manje sekunje sesenza kanje and si happy. Sisi wami akekho wangichazela, ngayitholela nami ngendlela yami ngabona nje ukuthi hayi ngeke.
ngimdala kubona labantu, ngiyabona ukuthi khona into eyenzakalayo la. Mangihlala phansi nosisi wami ngimbuza athi ubhuti wami phoqa ukuthi ukuze siqhubeke sihlale kahle la. Ngoba kahle kahle istende yesakhe. Ubaba wakhe washiya kuyena amaphepha. Okay. And ubufila kanjani ngaleyo nto nje beyenzeka khona la phambi kwakho? Yangiphatha kabuhlungu sisi wami ngoba bengazi mina ukuthi siyingane zandawonye. Bengazi ukuthi bona ngahambe babe nalibudlelwane. Yes. Yebo. Manje ke abazali mhlambe besaphila bayithi okay ngiyazi uzivela ukuthi akwenzeki ukuthi umzali asho ukuthi mina mengishona umntwana amthizeni uzosala nalokho, umntwana amthizeni uzosala nalokho. Ngiyazi ukuthi akwenzeki, akujwayelekile, akuvamisile, asikaze sikuzwe ndawo. But ike yaba khona indlela owacaciseleka ngayo ngestand ukuthi esabhuti wakho ngempela. Zange bekhona khathi abazali besaphila. Njengoba namanje kuze kwenzeka ukuthi ngize ngibhalele abakwa Black Life TV ngoba ngifuna ukuthi ubhuti wami aconfirme ukuthi ngampela istende yesakhe. Shuthi uhleze esho ngomlomo ukuthi istende sashiwa uyena akaze azawakhipha amaphepha. Ukuthi akhona nawo. Yebo, akaze azawakhipha amaphepha. Okay. So what if ubhuti akanawo vele amaphepha? Hey. Angazi mhlambe na ubhuti wami angayiphendulela lapho kodwa nje ungitshela ngalokho mina. Njengoba nje esehlukene nosisi usethi nje kahle kahle usesidinga siphumile nje makuphela inyanga thina siphume uzofaka umuntu eromini. The time kade kwakhiwa istende benihlala kuphi? Oqala lokho ngifisa ukwazi. Okwesibili okokuthi the time kade sisakhiwa bekuwubaba kuphela yini osebenzayo abuya azokwakha istende noma mhlambe noma behlangabeza ngalendlela behlangabeza ngayo eceleni financially. Okungenzeka ukuthi esabo kuba u2 usababa noma lesi stand hayi ukuthi esababa kuphela. Lesikhathi sisakhiwa istende besiqashile nobaba noma nobhuti wami besihlala nje kwenye indawo bekhokha khona irent. Okay. Uthe ubaba esethole le site bathenga ke le ndawo. Uma naye ubesebenza emakhishini. Okay. Yes. Engikwaziyo mina ngazi ukuthi bobabili bebekhipha u half bahlanganise bakhe istende. Oh, okay. Shuthi esabo kuba u2. Yes, mina ngazi kanjalo sisi wami ukuthi istende esababa. Manje indaba ubhuti ukuthathaphi kokuthi athi amaphepha ashiwa naye ekubeni umzali wakho ocontributile okuzalayo biologically nowakhe babehlangabezana indaba abe neshow yena ukuthi esisalele yena. Ubhuti usho njalo nje uthi yena unento eshoyo ukuthi istende esakhe. Kodwa akayikhiphi. Kodwa akaze angikhombise yona mina. Nginethemba lokuthi mhlambe namhlanje angayikhipha leyo nto ibonakala. I-personality yakhe ubhuti wakhe injani? Mhlambe kuyakhulumeka naye noma umuntu nje ophebeza naye onolaka mhlambe meciyekile asukuma hambe. Kuyakhulumeka naye. Okay. Kuyakhulumeka sisi. Ukhona njengamanje? Yebo ukhona. Yena usisi wakho umuntu onjani? Usisi wami umuntu othulayo isikhathi esiningi noma ephatheke kabuhlungu uzombone nje ukuthi hayi ngeke sengiyamqaphela lo muntu ukuthi ngeke. Ikhona into emphathe kabi. Okay, uyilo muntu ofanele uzumumbe. Ofanele uzokhulume naye, uhlale phansi umbuze kwenzakalani, ngixoxele. Okay. So mayethi ubhuti yes kwathi watshelwa kanjalo and washiwa namaphepha shuthi mayethi akanidingi ngempela la njengoba uchaza ukuthi relationship yabo usiyaphela and usisi wakho njengoba sithanda nomunye umuntu akasafuni kwakumbona ke kwala ehlala khona. So mayinabo ufakazi ngempela enamaphepha shuthi nizohamba ngene nihlale la. Yes, siswami mayinabo ufakazi bokusho ukuthi indawo istende esashiwa kuyena. Kuyaphoqa ukuthi thina kumele siphume singamphazamisi. Okay. Kulungile ngiyacela ukuthi ungilandele yena khona so khona ukuthi sikhulumisane. Cela futhi nosisi wakho naye ngiyamcela khona la. Yebo. Ngiyabonga. And action. Ngiyanibingelela ngiyaphila kodwa. Ngiyaphila nami mina ngumuntu olongandlela. Ubuya eThekwini. So ngila ngisimanga sokuthi ibiziwe usisi wenu uNjabulo and uthi akekho right indlela esenihlelelisene ngayo la ekhaya akekho happy. So
ungilande ukuthi mangase ukuthi udinga ukusizakala akhulumisane nawe ekubuka nje ubuso nobuso. Yes, nihlala nonke, uya-understand lokho, but uyachaza ukuthi sometimes nikwengejane kungabe sakhulumeka. So wasecela ukuthi angize sibe nesineke nje sihlale phansi sikhulumisane sibukane. So-ke ngicela ukwazi igama labhudi, nesibongo sakhe, and then ngicela usiphe isikhathi sakho nje umlalelo sisuthuze. Ngiyabonga ukunginika ithuba sisi wami, igama lami ngiSibonelo Sigwebela. Ngisuka endaweni yasemakhaya eGoli. Ngiyacela sisi ukuthi ukhulumisane naye, umtshele ukuthi why usilandile, ufuna ukuthi kwenzekeni, ufisa ini, yini lo ngekho right ngayo. Umqale nje uqale umlandise ukuthi awukho right ngalokho. Ngiyabonga sisi wami. Bhuti wami ngibhalela kwaBhekile TV ngesimo sokuthi asisaboni ngasolinye since kwashona abazali. Imali yerenti besiyishera, kodwa manje awusanginikezi ngesizathu sokuthi kwaba khona ukuthi mangilanda usisi wami lo mncane emakhaya, nafike nathandana naye nobabili. Manje njengoba senihlukene nosisi wami naxabana ngezinto zenu nahlukana, manje awusanginikezi imali. Mama sikhuluma ngokuthi manje nami kumele unginikeze imali, usungitshela ngokuthi mina manje sengiyasebenza, wena usebenzi, so izinto nje ziningi. And manje into engiphatha kabuhlungu kunakho konke ukuthi ngiyazi ukuthi uma naye wafaka isandla naye ukuthi le stand esakhiwe ngesikhathi besakhona benobaba. So manje kungiphatha kabuhlungu ukuthi wena masuthi sekumele manje mina nosisi wami siphume ngokuthi manje mina nosisi wami senisuke naxabana, kade nijola naxabana emjolweni wenu. Manje usuthi manje awusasidingi la kuleli khaya, sekumele thina siphume siyofuna indawo yokuhlala ngaphandle. So manje bengicela ukuchaze nje kabanzi ukuthi ithini yonke lento le, mhlampe izokwazi nami ukunginikeza into ezongikhulula ngaphakathi enhlizweni. Ngiyabonga ngoba vele uhlala nje straight udabeni. Kodwa into engifisa ukuyazi kulokho asekushilo njengamanje konke nje uyakwazi uqinisile. Uqinisile ne? Uqale nini ukuthandana nosisi? Ngithandane naye 2023 bengingaphosisi. Yini enza ukuthi ungamthathisi okwasisi ozalwa nosisi wakho? Yes, ngiyabona mhlawumbe ngenza ukuthi abone igazi emhlobeni nani, but yini ubungamhloniphi usisi wakho omdala ukuthi ungashiyeki usisi wakhe? Vele ngiyavuma nihlobene, but why ungahloniphi? Why umsheleleni? Sisi wami angazi noma ukuthi kwenzakalani, kodwa ayicabanga ngale ngeke. So yonke lento beniqhuba nje ngaphansi kwey'nyawo zasisi engaboni lutho. Bengaboni lutho sisi wami. So senihlukaniswa yini? Usisi lona ubese sethole elinye isoka, ngicabanga ukuthi ngakhona nje kule ndawo lehlala ngayo. Okay, bengifuna ukuzwa nje leyo ngqubevane yonke yokuthandana kwenu, ukuhlukana kwenu nangamtshela usisi wenu. Asibuyeni-ke size kulena-ke yekhaya lenu la kuhlala khona njengamanje. So yini eyenza ukuthi ungamnikezi usisi wakho zingaki iy'nyanga abengasakunikezi ngayo imali? Elekuqaleni kwenyanga nje Ngingawutholi akaze nginikeze. and uMeyi manje. So kusukela ngoJanuwari awutholi. Akaze nginikeze. Yini eyenza ukuthi bhuti wami ungamnikezi imali ngokuhlukaniselana kwenu ebenikwenza vele ngaphambilini? Sisi wami, ngoba ngicabanga ukuthi ngoba sisi wami udadewabo lo, and futhi udadewabo bese sekuwumuntu esikade sekuyingene kakhulu kuyena, and futhi okunye ebengingakusho, nginalo nalephepha lokuba lapha umuzi kababa, yimina phela engishaya umthetho ngoba kumele ngingondlayo njengoba eselande nodadewakhe ngeke ngikwazi ukwenza kwami. Bewungenankinga ekuqaleni nisathandana ngokuthi owenza yena usuwenza nosisi wakho. Yini manje usukushintsha ngoba nakhu sekuhlukene, sekwenziwa into, and ukushintsha kanjalo nje usisi wakho lozalwa naye lo usisi wakho lobhalile ushona, yindaba umphanishe ngokuhlukana kwenu kwethu ekubeni akaze aze kusasazele athi nansi intombi ishela. Wamsasazela wena wayishelelayo. So yini edala ukuthi aphanisheke ngesimanga sokuthi
Nina sekuhlukene angisazwani ivumelano zenu seyibheke phansi. Ungena kuphi yena? Why sekufanele angayitholi imali yerent esitendeni naye ukuzabula? Wafika right. Yena wamletha kudade yabo. Akahambe Memletha phela akusho ukuthi bemlethele ukuthi wena uzothandana naye. yebo ngiyakubona njalo kodwa njengokade sengishiliswa ngali ngifuna Yes, yena-ke ngiyakuzwa ukuthi walingeka. Yena ungenaphi ekulingekeni kwakho? Uma usuhlukene usisi wakhe wena usamnikeza imali, ungena kuphi yena? Yindaba. sizwa imali manje imali sekuyizidingo yokwenza izidingo zala ekhaya. Ekuqaleni bezingekho iy'dingo, yingakho naye beyithola imali. Manje uma sengasayitholi imali sekufanele kube khona iy'dingo eziwu-34. Ziqale nini iy'dingo? And seyihluke ngani-ke manje nasekuqaleni because nasekuqaleni ngicabanga ukuthi kodwa beyithola imali. Yini esiwumehluko manje? Umehluko ukuba abazali bethu bashiya kwashintsha lapho manje imithwalo wonke sibhekene nawo. Yimina wonke phela sekumele ngilungise la maphoyisa ayenzekayo abantu bayakhala ngoba ngumasitende wabo. Emva kokuhamba kwabazali ungayitholi imali lapho? Bengiyithola sisona Okay, sho utholela ngami. benginika nje kusho ukuthi mhlawumbe angase babeke ngenye indlela ngoba uwake wangivezela nokuthi ngoba mina senginetoho senginalo sengilenza manje angisafanele ukuthi anginikeze imali ngoba yena akasebenzi ubheke imali yale mkashini. Uyaphila? Ngi-right nami. Uyayazi lento abaphimisana nayo? Ukuyizwe noma ubuyibone and uthula uthini? Lento le iqale kade sesihlukene kodwa kade sisathandana Ngeke. And usisi wakho ukutshela into kade sekuhlukene sekwenzakalani? yebo ungitshelile. Okay. So-ke ngicela ukubuza-ke bhuti wami njengoba ushilo khona la ngizwe khona ukuthi ikhaya lababa leli, isitende sababa lesi. Mhlampe uneshwa engakanani noma mhlawumbe ubaba esaphila wakutshela lokho nje kwenzakalani? Why uthi laba? Ngoba ehlezi ngitshela ukuthi mina ihlobo ihale ekhaya mina ngosana ngilungise izinto ezakhe ngoba konke lamabhizinisi akhe njengoba kuyibhizinisi lakhe liyishula. Mina kumele ngibheke lokho ngoba ngumfana. Mina idliwe. So lokho ukuthi noma kaNonjabulo wasifaka isandla la ekhaya ukubona ukuthatha kanjani? Ngikuthatha njengento ngoba phela sisi wami uma wakho uNonjabulo lo bewumuntu nje obesebenza emakhishini bengafaki kakhulu ukuthi belibambisana ubaba ukuthi kwakhiwe isitende bengafaki kakhulu. Uzama ukudelela abantu abasebenza emakhishini ukuthi Angisho njalo dadewethu kodwa uthi ube ney'dingo lokhu usisi wami kuwumuntu osafunda wayeka ngazi ukuthi wayekiswa yini kodwa uma wakhe esasebenza. so ngesimanga sokuthi uma kade esebenza emakhishini and uyachaza ukuthi uma kuwukuthi wayefaka kancane. So konke lokho kukunikeza igunya lokuthi ume ngokuthi ikhaya lakho kwakho. Awukho njalo nje sisi wami. Kunjani? Njengenza ngasemva. And okunye osekungicasula sisi wami ukuthi lo muntu lo kade ngithi iyona ntombi yami le usethole imiso nako kuyangicika kakhulu futhi. Yes, ngiyakuzwa but lokho akungeni kusisi Nonjabulo. Ngiyajolisa ukuthi wasemathatha. Unawo amaphepha? Yebo nginawo amaphepha. Yindaba ubaba neza wona. Ingoba umuntu okade sisondelana naye kakhulu mina. Okay, akaze asho ukuthi usisi wakho. Akaze azisho lutho kodwa bengimazi njengomuntu ngegama. Angikazi kodwa ngimazi. Ungakwazi ukunikeza ngoba bona Yebo hayi sisi wami. ngiyacela. Sisami ngicela ukubuza yini eyenza ukuthi ungamhloniphi usisi Nonjabulo ngokuthi ungaqomi ubhuti wakhe? Why ungambonanga njengobhuti wakho nawe? Noma kuthiwa ngibona igazi indaba ungahloniphanga usisi wakho ozalwa naye. Wayibona isoka ekubeni uyakutshela ukuthi ubhuti wakhe. Why? Kwaba ukuvika nje
nokuganga nje ukuba mncane. Kodwa ngithethe ngikubona ukuthi kulonke ingawo ngangikhetha ukuthi ngikuyeke ngaqoma ngaphansi. Usisi wakho awazi ukuthi kulimaza kanjani akaze azayiphefumula. Wake wayisesha wona ukuthi kwenzakalani phakathi kwethu kwakuyibona ukuthi-ke indlela yokuthi ngiyibeke kuyena ibanga khona. Okay. Waxolisa kuyena. Yebo, bengike ngaxolisa ngoba sekuqala nazo lezi ngxabano zokuthi useyaxoshwa kanye ekhaya. Okay. And wathini kuwena waxola? Bengakaxoli bona, kodwa ngokomlomo wayexolile. Okay. Okay. Ngiyalibona iphepha, but yes, okay. No, ngiyeza lo ngiyaunderstand. So uthini ngosisi wakho ekubeni naye ubezalwa umuntu bethandana nobaba washada futhi benobaba. So uthini ngalokho indaba kufanele kube uwena kuphela uzothola iphepha. Why ungamzweli usisi wakho? Yes, kubona iphepha, fair enough. But why ungamzweli usisi wakho? Wafanele ukuxosha esimanga sokuthi usisi wakhe usethelele ukuthi English yena empela angeni lapho. Ngoba Into engifisa ukuyazi mhlawumbe ukhona umuntu owayazi ukuthi ama-parents ayashada umshado onjani ngoba imishado yehlukile. Noma singazi ukuthi babeshada umshado onjani, kodwa nje ngiqiniseke ngako usisi wami nginaso isitifiketi somshado. Umshado siyabhalwa ukuthi umshado onjani. Bekuwukuthi kwakuyisivili shuthi njengoba le phepha leliphethe nayo imali yamthini because isivili okwami kwakho ukwakho. Not unless kube umshado. So ikhona indlela ukuthi ngisibone isitifiketi. Sizobona. Yebo, sikhathi. Hawu, ushonile vele. Okay. La isivili le. Yebo. Isivili. Angazi mina mhlawumbe nginalo ulwazi kakhulu mekube ngisemshadweni. Kodwa njengoba kusile ngicabanga ukuthi ngiphepha kufana into lesi stand beseseni ukuthi baza kade beshadile. sisona. Mina ngikholelwa entweni ukuthi zesizulu ngoba ngilandela umthetho kababa kahle kahle ake ngisho njalo. Ngoba uyena umuntu okade engikhulisa kahle kahle lokusukela nje kuqala nje lakhiwa nje le-stand lesi. Bengina ngaso sonke isikhathi bengimlekelela. Enginika futhi nayo enginika futhi ulwazi oluningi ngoba abantu bahlezi bejabule. Lapho esihlezi Unabantwana? Angazi kodwa kufanele siphume nesisombululo esisodwa. Mina ngifuna ukumshiya li-right two kakhulukazi mina. So ngicela nje mhlambe nicabangisise ukuthi nivumelana ngani, kwenzakalani manje, ithini into nje yonke yes, kufanele ibe right. Ngoba uthi mhlawumbe sisinonjabulo wena obungakucela ukuthi uzoba right ngakho bekwenzakalani ukwenzelani. Okay, sisi wami, mina engingakucela ubhuti wami ukuthi njengoba kunalama-room akhona la, ngicela ukuthi uma ukuthi silungisa izinto, ngicela ukuthi ama-room sihlulelane ngawo. Naye athatha wakhe, nami ngithatha wami. Ukuze siqhubeke sibe right. Uma ukuthi uyakwamukela ukuthi athi thina siyahlala la, ngendlela bese sitshele ngakho ukuthi usidinga siphumile ngakuphela inyanga. Uma edlula lapho ukuthi ethi hhayi kulungile singahlala, kodwa bengicela ukuthi nisilungisele lapho ukuthi naye abe nawakhe ama-room nami ngibe nawami ama-room. Uyasizwa? ngiyasiza. Uthini ngesicelo? Hayi ngiyavumelana naso kodwa ngiyavumelana. Wapha ukodwa because ukodwa kangeni lana. Ingoba siswami lama-room mancane. Wena into ekhalisayo ukuthi usisi wakho uyasebenza uyayithola imali eceleni. Ubona ukuthi ngathi usethola eningi kakhulu bekuhlangana
ngasho futhi nakanjani. Kodwa ngiyavumelana ngisho kwakho. Ngoba phela usenosisi wakhe phela kumele naye asuke umthathele umncane ngoba akasebenzi. Isikhathi nawe awukhubazekile. Usangasuka umhambe ufuna umsebenzi bekuthi mhlawumbe wena into ekubulala yile yokuthi usisi wakho uzoba nemali endlini yakho because uyahola nerent imali. But akukho fair. Akukho fair. Ngicela bandla nenzeni nivumelane ngento eyodwa ngoba u-2 kuzeka ekhaya phela kubona ngathi ilevu kodwa. Ngicela usho into eyodwa eqondile manje sisukume esikhaya. Uyavumelana nalokho? Okay. So uthini-ke njengoba kade ngayithola imali sokuqala ngoJanuwari kuze kube manje. Leyo mali yaleso sikhathi leso uthini ngayo uzongibuyisela njani? Ngisacela ngathi unginike isikhathi kodwa ngizomnika. Ngesani isikhathi? Isikhathi phela kumele ngikwazi ukuhlanganisa imali encane nami ukuthi ngikwazi ukunika. Okay. Imali indlela endlula imali Select 500. Okay. So siswami ngisorathi ngalokhu akusho nje wena. Ngizobeka ngisizama ukuthi ngicela ukuthi ngiba esho manje ukuthi uyafuna ngathi ngaba nento engabhalwa phansi ukuthi uyayivumela yena ukuthi kuzokwenzakalani kusukela manje. Ingavumi ukuthi ungasali thina kanje kungekho lutho ekugcineni mase yes mase ningekho mase yena angasakwenza kade kuvumile phambi kwenu. Uyamthanda sisi? Uyamthanda? Unendaba naye? Okay. So ngicabanga ukuthi njengamanje awusayidingi into ezokubhekana nayo. Izono-ke zasisi wakhe ngokuthi usathanda nomunye umuntu ayasathanda na cela ungazibuyiseli kuyena akahlangani nawe angeke. So ngiyacela ukuthi niphikisane kahle njengoba eshilo njengamanje ukuthi ucela ukuthi kube khona into ephathekayo yokuthi wena uyavuma angazi benizokwenza kanjani kodwa. Kodwa ngicela nje ukusho njalo sizomaye ngiyavuma. Ngazi sebenza nje. Ngesikhathi singanani sizobuya sizobheka ukuthi njengoba sashiye kunje sekuhamba kanjani njengaleso sikhathi leso sebesiyigazi. Ngiyacela unishiye ngicela indlela. So-ke uzizwa kanjani njengamanje sukhulumene nobhuti and ngiyacabanga ukuthi zikhona izivumelwano enizenzile. Uma ubhekile lokhu athi akuvume umlomo wakhe bathi uzokwenza noma befuna uzidlulisa nje ukuthi sisuke phambi kwamehlo akhe wayethole sevuma uzokwenzakalani ngokumazi kwakho ubhuti wakho? Ngokumazi wami ubhuti wami akuyena kodwa umuntu onodlame. Uqala ukuba nodlame nje ngase kuyile nto. Okay. Ngiyathemba ngoba uvumile ukuthi kube khona okwenziwayo kuzosayinwa phansi ukuthi kulungiseke lokho ngiyathemba ukuthi uzokwenza. Okay. Umuntu osekhaya ozobe bukela le video le okuqondene nokuthi isitori sakho sifane nesakhe. Ungafisa mhlawumbe ukumluleka uthini kuyena? Ngizothanda ukubabukela emakhaya ukubaluleka ukuthi mabe neyinkinga njengoba nami kade nginale nkinga enginayo. Ukhona uBlack Life TV uyakwazi ukuzixazulula inkinga. Uqhubeka impilo ibe right. Ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho. Ngiyabonga sisi wami. Kodwa ke ngesikhathi singanani sobuya so-check ukuthi kwenzakalani because fanele sibe ne-show ukuthi usizakele ngempela yini. Yebo ngiyabonga kakhulu. Mbuka lapha ekhaya nani uzibonelekile ukuthi kwenzekeni and angazi noma kuzokwenzeka noma ubhuti akuthembisile noma ngeke kuze kwenzeke kodwa sobuya so-check. Uma unenkinga khuluma musukuvala umlomo akekho umuntu ozokusiza ngento edla wena kuphela enhlizweni. Asibhuli thina asiprofethi ngesikwazi ukubona ukuthi udliwa yini kodwa hlala phansi ukhulume uma unenkinga uzihlanze ukhiphe konke ugonyuluke esenhlizweni mekudinga ukuthi ukhale kunokuthi ungahlala nento ekushisayo isifuba. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa subscribe like ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.